mina lokho nje wena ukubona ku-right. Wona ngenze ukuthi imbuzi seminingi Durban, why Durban? Vele sakhipha Abajele ndiyasolundi kube bhala uthi hey cha umuntu wayelokhuza wayengazi ukuthi ingane yakho babekhomba emlazi that's why iskipha sasibhaliwe. Simkale Danasoli. Okay. Nento nababantu ubingelela. Hawu sanibona. Mntu uzizwa kanjani sifikile namhlanje? Ngijabule kakhulu enhlizweni yami noma ngeke ngaba nenyembezi izinto eziningi bese ikhuluni but nje ngijabulile ukuthi nje useze wafika emvele amasazi wabona nalamahlathi esihlala kuwo osami bangathi bona babahlala eThekwini basikhohlwe emakhaya bethuthukisa ezasemalokishini kuphela izikole. Ngibonga kakhulu nje ngiswele nje imlomo yokubonga. Hayi sinosiyabonga kakhulu ake size uDanasoli ngqoke manje. Bingelela abantu Danasoli. Alright. Zinjani inyawo? Okay. Sikuphi la njengani manje? Ubani igama lesikole sakho? Mazuba. Isikole ufunda? Oh, imvelo ufunda bani? Okay. Uneminyaka emingaki? 6. Awucela abantu ukuthi bathenge igipa zakho. Uyabacela ukuthi bayithenge? Okay, uyasinika imvumo ukuthi sidayise igipa zakho? Okay, hayi siyabonga. Uyabaleka ugogo. Laba bantu gogo. Ugogo kaDanasoli, ucela ubingelele gogo. Sanibonani bafethu. Uzizwa kanjani sifikile namhlanje la? Nginokwethuka nenjabulo konke nokukhala khona lana. Angazi nje ngishuthe nje mina. Uyasinika gogo imvumo ukuthi siqhubeke nalokho esikuqalile. Lokho kweyikipa ukuthi zikwazi ukutholakala akwazi ukuxhaseka nomntwana. Yebo ngiyabonga sesidlule entweni eziningi ukulwa emndenini yonke into kodwa sikuze kwalunga ayidayisa igipa siyabonga. Ngiyabonga gogo. Thank you.